noma sisemkhukhwini kodwa singomakhanya ke sidondolozele ngayo imdodovu le ewoJulius Malema. Hello everyone, uBrace ukulakho luhamba kahle. So uMix Makhanya ke angazi ukuthi nje uwile ngokwempilo wabuyela phansi njengoba esebuyele ukuyohlala emkhukhwini waphinda futhi waphucwa nemoto. Asambeni ke siyomlalela echaza kabanzi ngodaba lakhe. So uyalazi ke udaba wena, make sure ukuthi ushiya usubscribe ukuze ungeke uzuphuthelwa amavideo afana nalawo. Ashone khona ke ngingakudleli isikhathi sakho because uyangazi ukuthi angithandi ukudlela isikhathi sakho. Shone khona. Hamba ngeenyawo. Ngibuyelile emkhukhwini. There's no problem. Bafo. Yebo. Hey, long time. Long time, my friend. Ngisadlala isnooker ngale. Yeah. Yeah, nje namhlanje. Bawona bawiliyo. Ngiyeza manje. So. Ngizobuyisana nomakhelwane bami la engangiphila nabo. Ngoba sengibuyile. Flat ilambile, imoto ihambile, angisenalutho. Ngenhlanhla. Umkhukhu wami bewusekhona ngane zakwethu. Buyela kuwo umkhukhu. Ngonibona nje ngihamba ngeenyawo ngiqeda ukwehla eTexini lapha. Qeda ukwehla eTexini laphana. Ngemkhukhwini wami ngane zakwethu. Akonakele lutho. Just a part of life. Yeah. Just kunjani? Woza la. Ngifuna wena phela. Ngimara ngikubona wena. Ngifuna manamba. Engena kwami ke manje naphu kwami. Ukwami ke la. Kwamakhaya. Kwami la. Ngena kwami manje. I-toilet leli. Toilet la kwami leli. Lona leli. Toilet lami la kwami. Akuphelile sibohlile manyosi. Akuphelile. Kwami ke la. I've got 3 room lo. 3 room lo kukwami. Now amanzi, I've got the running water here. Oh now. I thought aphelile. Ugesi kasinawo labasivalela ugesi. Inyoka fikile uEscom ayinqamula zonke. Nazi inyoka nayebo. Yizo lezi. Izinyoka lezi wakanibona. Fikile uEscom ayinqamula ngane zakwethu. Injena ke impilo yakuthatha ikubeke phezulu iphinde ikushove phansi. Okay everyone, asike sivale lapha ku-video yanamhlanje sibe ungqi. Really hope ukuthi enjoyile i-video yanamhlanje. If you enjoyed it, make sure to smash the like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.